Omunye gogo ubuzile wathi awu yazi ingane yami angazi bethu ingane yakhe unenkinga ingane yakhe ina 10 years ingane ndoba ina 10 years usekhathele ukuwasha isihlama njalo eandeni ina 10 years uthi ina 10 years ingane yomfana kodwa nje ngaso sonke isikhathi methu ukhumula iandi umfana ukuthwala isihlama hayi idinga usiko la uthi izilishile cha ngabe mhlawumbe ingafundisekile ukuthi kushida abakanjani kudinga phela abuze kwami emakhosini noma yise kubantu khona umuntu omdala oba nesihlama kana nalabantu abachama kuzivama umuntu ugogo ochamayo umsiza ngani uthi ingane ichama izibe na 13 years imfinyozi nethuko oh hayi angisafuna usho ukuthi uyenza kanjani okusho ukuthi mawuhlanganisa imfinyozi nethuku iyanqamuka umuntu ukuchama ngizwa kahle angifuna ubatshene ukuthi wenza kanjani ngizwa kahle kodwa abanye mebetshena thona gogo uyahlola kuphela hayi angihloli mina ngiyalapha uyisangoma ngokugcwele lapho manje inkomo singaba phezulu angithithisi kwabonga manje nginamandawo ngiyabeka izambulo ngiyasibeka akukho nje ngishoda kuzobe kukhona umfana wami uyisangoma mthandazi noma uyisangoma straight awu yena umthandazi cha ngibuza ngamabomu gogo kanti isangoma mthandazi onjani usuke ekholwa kodwa siyaye enkonzweni ngaleso sikhathi phela siphume enkonzweni before yes qinisile gogo sikishe yithongo enkonzweni yes uma livuma ithongo lakho uyakwazi ukuqhubeka nenkonzo manje ngavuma ithongo uyama enkonzweni akekho umuntu ongayithanda inkonzo la emhlabeni akekho ngoba nomhla uhamba egcineni abakhona ungasontanga nabo kodwa abakhona uqinisile salikazi ngiyangena enkonzweni makuvumile kodwa mangavuma ngafuthi awungeni yes ngale nje into eziningi angithanda kakhulu inkonzo kodwa ithonge ngathwasa kulona lagcina likhipha khona ngizwa kahle akubanga lula gogo ukuthatha lo msebenzi abantu bacabanga ukuthi kumnandi ukuthatha usuyisishosha kahle ngishosha phela esangempela phela mntana wegogo ngithi manje nabantu uthi amazi ngiyacishwa akhumula wonke anginawo nje yes ithongo omunye ufike ehamba ngewheelchair limfuna la ukhona ozofika uzobona ubhodlisa kwazo manje abantu bacabanga ukuthi lento uyayikhetha ayifiki kahle ayifiki kahle lento ifika nezakha ungayifuni futhi ifika ungayifuni ngoba phela ifica gogo usuke unempilo kade uyiphila nje akekho umuntu othanda ukuba isangoma manje ngiyabona lezi zamanje sezijabulela ubungoma nje umuntu noma engenzanga lutho engenalutho engaguli engenathongo athi uyethongweni ngicabanga ukuthi umbonye uzumbone gogo ugqizile kodwa kanalutho uhlula ukubona ngisho impukane idlula la lihlolisa omunye egcizile akazange ngazi ukuthi wenza ngitshela ukuthi wathwasa komalunga kwamasukubani hayi ungasho gogo ngoba ngebi uvideo la hayi abazi abantu umsebenzi wethonga awukho lula uthatha ungawufuni uyakuphoqa ngoba phela ubusebenza gogo kanti futhi kufuze baqaphele ithongo lingena kwena noma ungawuthisha noma ungawudokotela nandibana ngake ngahlangana nomunye usisi wathi waphela umsebenzi owumetron kanti bamfuna la wahamba kwajama uphephela wathi uyakubantu kwathi wayibo nanku umsebenzi ofuna uthatha wathi uqalile uthathile nesonto elilodwa wayebizwa esibhedlela
yayizwa lona ngoba la kade esebenza khona wabuyiselwa emsebenzini ngendlela enamandla ngayo lena wavuma nawo yayizwa lona sozojaja ngizosebenza kanjani ngabo ngizosebenza la ethongweni hambe ngemsebenzini malivuma ithongo lakho uzovuma wena gogo wawuyeka umsebenzi ngoba phela ubusebenza wawuyeka ngiyakhumbula gogo ubungafuni impela uthi hayi ngeke ngibisa ngoma mina azange ngasibhilive usho sambe emgwaqweni ubuzonda bengivele ngithi abantu badlala ngey'ngane zabantu kodwa nje ngiyabona ukuthi sokushintshile wegogo ake ngithi nje naye ingane encane mhlawumbe umuntu unengane na-10 years inabantu abadala but isafunda umuntu ona-10 years vele-ke already umuntu ofundayo ungena qala manje uyamqalisa inkamba khona efunda noma niyalincenga ukuthi cha alincenga ngisho ube liyancengwa nathi ngabe siyalincenga cha phela khokho ngani bayakwazi ukukhuluma cha usemncane lo muntu unadliswa inkamba adliswe inkamba alincenga usho kanje khokho uzolincenga kuphi ukuthi mhlawumbe nimenzele izinto zokuthi mhlawumbe behlisa ulaka phela siyakwazi ukumenzela igobongo lemimoya lemoya ukuthi ulaka lithi ukwehla likhule nayo ithwa okusho ukuthi gogo umuntu ona 10 years asithi 10 years 13 years nje siyambeka asithi 10 years 13 years umuntu ofuna ongenwa yilo msebenzi niyakwazi nini ukuthi nimdlise ikhamba lemoya amandiki ukuthi kwehle lemoya imlinda akhule ukuze ukwazi ukwamukela kahle lo msebenzi seqonda ikhule nayo okusho ukuthi lo vele athatha ingane ayifake kulo msebenzi isencane hayi akwenziwa lokho wehlisa ngemoya hayi ngiyakuzwa ngoba phela ngike ngibuke mina othisha bevelelwa sheme ezikoleni bayavelelwa omunye akuvumi uthi uyamehlisa lithi thongo ngifuna ukugibela lithi cha kudependa ngabantu abamembethe ukuthi ba abantu abakanjani akusibo bonke ozothi uyabehlisa bavumi hayi ngiyakuzwa usuqedile gogo ngoba nakhona noma ngakwehlisa nawe umdala mali ngavuma ukwehla lehla selihlale kakhulu kanti futhi imimoyo iqaphela imimoyo iqhamuka komama nasekhaya ya ngizwa kahle le mimoyo esikhuluma ngayo lesikhuluma ngayo uthola ukuthi ubaba noma bagana nabazali beganana kanti le mimoya iyadlanga kunokubuyela iyadlanga oqonda kahle futhi uthi uma unemimoya ney'ngane zakho zinemimoya unemimoya ney'ngane zakho zinemimoya zifuna ukwehlisa imimoya mhlawumbe yokuthi singumfazi noma siyindoda besiya ithatha lo msebenzi ngizwa kahle ijonga likhathale lingene endodeni endawo lingene kuyena alingeni manje kade kade uzalwe nayo le mpande bafuna uthatha igwana abanandaba nawo ayi ngiyakuzwa gogo inkinga yethongo inye ithongo liqeda imisebenzi livala inhlanhla livale banemali liyayidla ebhenki nanani engekhoga abantu abangayinaki ma umuntu osemusha njenganathi likwenza ube buthuntu ekamerweni ongathi leni nonye insizwa number 1 lapho-ke ngiyalazi lokhiya uyabona ungafuni livele likuthuntubeze likwenza ngathi uhleli nodadewenu kanti ila isimo sesisuke khona ungahamba ufuna iy'mbizi wambe o-men's clinic uchathe wenze konke zonke into baze bagqobhoze esibhedlela kanti bagqobhoze umuntu olele nje umuntu omdala bahleli la kuwena bathule bathethu uchathe ngomuthi oshisayo awushayi lapha awushayi lapha kanti ungayichatha egobongo
Amadola ayaphela, ikhanda liyaphela, Gogo ngiyayazi lento oyishoyo. ubuthongo buyaphela emotini ushayele uvulale nje isidingo. Ulale isidingo singekho. Lento ade yenza esikoleni. Yes. Imimoya futhi ayisho ukuthi njengoba ingene kumina. Nina ngeke ingane zami ngeke yithwaze. Akusho kanjalo. Iyabhebhetheka nje imimoya. Noma kubani iyalima. Iyalima. Othi uyakumuntu athi umuntu hambe yothwasa uthi hayi uma wamavuma imimoya ithi hayi sinandaba. Asisebenzi ngalonto. Iyasha. Angithi mina ngilivumile ngiqedile. Kodwa lizo lo libhebhetheka nje angithi uyabo. Yeso lo. Sifo sikhulu ekhaya. Sikhulu. Ungenele enganeni zomakhulu. Ngibaphuma kulesisu. Lesisu lesi isalukwazi sami sasinimimoya. Yes. Ubabe nemimoya. Yeah. Le mimoya yahlangana kubona ngenhlanhla abazi bafica ukuhamba emhlabeni. Benayo le mimoya benqena ukuyithatha. Yes. Le mimoya ke siyobhebhetheka kunini. Ayingabazi inendaba. Nenye into gogo. Nenye into gogo engithanda sibaxwayise kuyona. Aba understand yabona masuqale wasitshela usofuna ukusebenzisa izinto zesintu. Yes. Ayi kunezinto okufuna uyizile bafowethu. Njenganayo. Mawusebenzisa imithi yesintu kunezinto ongafanele uhlangane nazo. Njengalade kufonela kade efile la izolo ezothatha izinto. Usefuna ukudla ama ribs. Ama ribs. Uthi ugogini le. Hayi mengibuze qinisa ngaze ama ribs. Ngazi yakho. Mawuthi ngulube lesizulu. Okusho ukuthi masuthatha izinto masuzitshela ukuthi ufuna ukusebenzisa izinto zesintu. Phuma kwezinye izinto. Ufuna uphume kwezinye izinto. Ngibuze ngikutshela. Nanani enye into abazobona abantu besebenzisa ikhafulo ngifuna ukukubalula lokhu bakuzwe kahle. Bezobona besebenzisa ikhafulo basebenzisa kugcine kungaphumelelanga. Ingoba abantu uthe sebenzisa makuthiwa sesa lo muthi ukhulumisa. Umuntu uthe khuluma nomuthi engekho kuwona. Mawukhuluma nomuthi wezithu uyalwa, uthuka inhlambu uyawulwisa umuthi. Ngoba ulwa nesitho makuthiwa ukhuluma nesikhafulo ufuna igcwala inkulumo yakho kuzwakala ukuthi uthini. Ungathi mawuthuma amabutho kodwa manje inkulumo yakho ayizwakali. Izokwenza njalo na. Umuthi mawuthuma ungekho lakeni nawe. Ungekho lakeni. Ungagijima zonke zangomuthi ayisebenzi yasebenza. Funa yes gogo manje omunye umuntu ukubuza ukuthi hawu ngizothini kodwa mase ngukhulumisa lo muthi. Umuthi uyathukuthelwa nawo uthola. Ulwise. Uyawulwisa umuntu. Uzukwazi nawe ukusebenza. Awukhathali umuthi ukuthi ntombazana nomfana. Awusebenzisa umuthi. Iba semthini. Uphume ezintweni. Wenza izinto okuyizona. Hayi ngizwa kahle gogo. Awuthi ngivale ivideo ngoba usukhumula iduku uzobonwe izalukwazi zakithi. Sithi umakoti akalifakile iduku.